othi nje ama-home cell ngiwahambe wonke. Awu Mama Dlamini siyabonga, uyakhola awu siyabonga Mama Hadebe, awu siyabonga. Shola ama-report manje. Othi nje abe begulelwa ngile kubona bonke la engizwe khona nje ngile. Awu siyabonga, siyabonga. Awu siyabonga, siyabonga lapho mvemve. Awu siyabonga lapho gcino. Othi nje bonke abashonelwe ngibahambele kulonyaka. Awu Jesus. Awu sukani madoda. Hey kothi kuphela intshumayelo uzobe usuyibona nawe ukuthi kubi khona ngaza phakamise. Khona ngakaza phakamise ndawo. Ngicela nje ukuthi zonke lezandla ebeyiphakanyiswa angiphakamisanga ndawo athi nje. Ni honest lapho. Uba omunye futhi. Angazi uba lo cashile lapha. Hallelujah. Hey. Lithi iBhayibheli zavulwa incwadi. Yavulwa nenye. Ngoba isazovulwa. Isambulo chapter 2. Singene ezwini lenkosi. Isambulo chapter 2. Ungifundele Sithembile. Awuqale ku verse 2. Isambulo chapter 2 verse 2. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Kushiwo wena njalo. Usuku lokugcina lolu iSunday yokugcina yonyaka. Namhlanje fana ukuthi wena uyinikeze wena ireport ngawe. Hallelujah. Onyakeni wethu omuhle we-increase siwuvala. Lithi zikaNkulunkulu. Thiwani Sithembile? Ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngamanye amazwi uNkulunkulu zonke izinto zenzile uthi ngiyazazi. Hallelujah. Thiwani Sithembile? Nemizamo yakho. Nemizamo yakho. Onyakeni unyaka bewungemuhle mhlawumbe. Nikhona abazalwane. Kukhona izimo ebeyiphikisana nawe onyakweni. Kodwa wazama wenza. Abanye engithi abaphakamisa izandla namhlanje bayiphakamisa banokujabula enhlizweni ukuthi noma isimo besingavumi kodwa iyinkonzo ngihambile kwazi kwafika ekugcineni. Nikhona abazalwane? Abanye bezenkonzweni mhlawumbe umuntu engaphilile kodwa ayiphusha ukuthi akeze ngoba efuna ukugcwalisa isethembisa asenza noNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli imisebenzi yakho ngiyayazi kanjalo nemizamo yakho. Thiwani Sithembile? Nokubekezela kwakho. Nokubekezela kwakho. Kukhona abantu namhlanje la ababekezelile. Bazalwane, unyaka into enkulu kakhulu, into ende unyaka. Uma uzokwazi ukuphila kahle onyakeni, uyasidinga isithelo sokubekezela. Nikhona abazalwane? Oh yes, asihambi ku-freeway. Ingakho khona umhlabelelo wawuthi i-tar road kwesikhashana. Mase uthi igravel emva kwalokho. Mase uthi le ntaba le iyanyukela ngoba uhambo lwethu bazalwane aluhlezi liku-freeway ngaso sonke isikhathi. Kukhona izimo ezikuphoqa ukuthi bekezela. Hallelujah. Abanye babekezelela abazali babo, babekezela, abekezelela umzali. Abanye babekezelela abantwana babo, wabekezelela umntwana wakhe. Nikhona abazalwane?
abanye babekezela emsebenzini la asebenza khona, wabekezela ebekezela ngaba abaphathi bakhe, kungaba ama-subordinates wakhe, kodwa wakwazi ukubekezela. Nikhona abazalwane? Abanye babekezela ngisho phakathi esontweni esehletshiwe, kodwa athi ngiyavuka ngiyaya khona enkonzweni. Ngoba le ndaba yokubekezela, sikhona isikhathi la esizohlala khona kanje sibhekane noNkulunkulu asho lamazwi kithi. Athi ngiyayazi imisebenzi yakho. Athi ngikubonile ubekezela. Haleluya. Thiwani sithembile. nokuthi kawunakubamela ababi Nokuthi awuzwani nezinto ezimbi. Nikhona abazalwane? Awuzwani, awuyifuni into embi. Khona abazalwane njalo makukhona i-issue usayida nabantu abarong. Haleluya. Emsebenzini la osebenza khona, uma nje ke kwathiwa khona into ekhona, meke nje kwazwakala ukuthi yilabo abarong, nawe uhlala utholakala phakathi. Umzalwane njalo usindisiwe. Thiwani sithembile. wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesiko wabafuma Labazalwane lithi iBhayibheli bavivinya abantu ababezibiza ngabapostoli, babathola bengesibo, ngoba alifuneki ikholwa elihambe liphaphatheka yonke indawo. Nikhona abazalwane? Udlala abantu, udlale ngisho abaprofeti. Ngoba ayikho into ebuhlungu njengomzalwane oza kimi athi baba ngicela ungikhulekise yini, athi umuntu ngaya kwenye inkonzo ngayothandazelwa khona, ngafike ngabeka izandla, kusukela ngathandazelwa lapho ukuphumula ngikutholi, ngiphupha kabi, ngehlelwa izinto hayi bo bazalwane, phumani ukuhamba izinto ezingalungile. Umzalwane usindisiwe, sheshe ukwazi ukuhlola umoya ukuthi lo okaNkulunkulu yini noma akusiwona okaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane? Zonke izinto ezinomoya ongewona okaNkulunkulu qhela kuzo. So lithi iBhayibheli ngikubonile ukwazi ukutesta abantu ukuthi lento yabiyiyo yini, ababe wrong wabathola ngempela be wrong. Thiwa wabafumana beqamba amanga yes. unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami kawukhathalanga Wakhuthazela ngenxa yegama lami. Ekukholweni bazalwane kubalekile ukuthi sibe abantu abakhuthazelayo. Kufunakala engathi ungasurroundwa abantu abazokunikeza inkuthazo kunabantu abazokudonsela phansi. Nikhona abazalwane? Makusuke kuthiwa xhawula umakhelwane wakho umtshela ukuthi sisuka senzela ukuthi umnikeze inkuthalo. Haleluya. Nikhona abantu namhlanje? Mawuphila kubalekile ukuthi ube nabo. Kade ngibona uMakarasta la. Usekhona nomsehambe nange lapha emuva. Hayi ungahlala phansi. Cishe la esontweni akekho umuntu ongifonela njengaye. Akekho umuntu ongifonela njengaye. Akabingeleli mefoni. Uqhamuke sethi baba noma ngiyanthanda, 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 ngiyanthanda. Kwesesikhathi ngicina ngingakhulumanga, ngikhulume yena azalivale. Haleluya. Kwesesikhathi unkosikazi hlezi ngimtshela kade ngifuna uMakarasta njalo wathi. Lokho kusuka kuyinkuthalo kumuntu osuke lalele. Nikhona abazalwane? Uma uphila kubalekile usurround abantu abazoku-encourage ngaso sonke isikhathi. Ungathi ngiye enkonzweni athi umuntu hey mina ngiyiwe na why uyanjalo nawe? Ukusho umzalwane okhonza naye akutshela ukuthi uyanjalo nawe. Siyenkonzweni ukhisimusi awabo kanti wena uyopheka nini wena uzuye kukhisimusi. Lo muntu ukuthi uqhayele kuye ukudonsela phansi akakukhuthazi. Haleluya. Ngenxa yegama lami. Uthi kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwaqala nansi-ke indaba. Seyithi ke kepha nginalokhu ngawe. Kahle kahle
ivesi lami bengizoqala la kuverse 4 namhlanje ngathi cha angingavele ngikusukele kuverse 4 angiqale kuverse 2 ukuze uyibone into ezipositive ozenzayo singani masesijika sesiya kuverse 4 kube ngathi uhlezi umumbi njalo cha ubumuhle sonke isikhathi kodwa na uverse 4 awuphinde futhi uverse 4 kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala kepha nginalokhu ngawe uluyekile uthando lwakho laqala uma umuntu ekholwe sindiswa umuntu mesanda kusindiswa uphenduka abumvangeli ngoba kube ngathi angahamba etshela bonke abantu ngalo Jesu amamkele into esuka ivutha kuyena ngaphakathi uthando likaNkuluNkulu lusuke livutha lamalangabi kuye mayesanda kukhona akaphuthi ngisho into eyodwa kufanele ukuthi ayi-attend yasekukholweni until azabe umzalwane omdala mase umzalwane omdala aqale amalangabi okukholwa anciphe azayocisha lithi iBhayibheli namhlanje uluyekile uthando lwakho lwaqala ngifuna namhlanje kusuku lwama-report uyibheke ukuthi usahamba ngalo yini uthando lwakho laqala na noma sewujwayele sewurelaxile khona amavidiyo kuwabone la kuma-social media ubona ama-couple kuthiwa i-couple ngeni wabone bazalwane abahlukene nje kuthiwa first 6 months emshadweni ubone impela indlela abathandana ngayo ukuthi hayi ngisho welwe yinto ucoshelwa womunye bese kuthiwa 1 year ubone akusenje ngasekuqaleni uyabona ukuthi kufika ko5 years ubone omunye sehamba lapho omunye hamba omunye shesha uthwele ikhanda lapho yini sekuphole uthando lithi iBhayibheli uluyekile uthando lwakho laqala njengoba siqeda unyaka namhlanje kuyiSunday yethu yokugcina uthando lwakho likaNkuluNkulu likuphi mawulicomparisha nangesikhathi ufike ekukholweni thiwani Sithembile ngakho khumbula lapho uwe khona khumbula lapho uwe khona umuntu oyingozi noyinkinga kakhulu ukuthi la esewile khona angayiboni futhi ukuthi uwile ubalekile noma ungcono umuntu othi mayewa ayibone ukuthi uwile udangerous umuntu othe sewile kodwa angayiboni ukuthi uwile instead abamsizayo bezama ukumtshela ukuthi hayi lungisa la avele ababone beyabantu abambi nginalokhu ngawe uluyekile uthando lwakho laqala waphinde wangayibona ngisho sewuwile uma ngo-2024 ube committed ekukhonzeni inkosi waba u-52 of 52 njengabanye kade sibabona la namhlanje ubokwazi ukuthi mase kunezinto ezincane ezokubamba ukuthi ungayi enkonzweni ungasawuqedeli u-52 wakho sewuyile ona nazi ukuthi kuwa ukudla isono khona abantu ukuya enkonzweni ngisho kuthiwe ekalesine nje ngingasashe yangesonto ngisho kuthiwe ekalesine nje ubengaphuthi nangengozi kodwa ngenxa yokujwayela kuthi kulesine athi hayi noma mdlamini bayayibona iwena ukuthi njani ukuwa lokho awumthinta umakhelwane amen awusekho indako Makhe thiwani Sithembile ngakho khumbula lapho uwe khona ya uphenduke okubalekile ukuphenduka khumbula lapho uwe khona uphenduke akekho
akekho umuntu okade enikelela ama-phase njengawe. Kodwa namhlanje awusenandaba. Yini uwile? Khumbula lapho wekhona uphenduke. Akekho umuntu ekade attend imithandazo nemkhuleko njengawe. Uma kuthiwa kukhuleka ngolesithathu bowula. Kuthiwa kuyakhuleka umgqibelo ula. Kuthiwa kuphela inyanga kuyakhuleka kulesihlanu la. Wahamba wagcina ungasazenzi zonke lezo zinto. Mntaka baba, khumbula lapho wekhona. Awuyibuza ukuthi yini eyenze ngingabusakwenza lokho ekade ngikwenza. And yini engingayenza ukulungisa ukwahluleka kwami na? Inhloso ngokuthi sinikezane futhi ireport uzoyinikeza wena. Inhloso yami ukuthi shintsha, phenduka wenza okungcono esizoqala unyaka ka2026. Akukona ukukwahlulela kodwa ukuthi zibheke wena ukuthi kushodaphi kusalephi ukuze uzame ukulungisa lokho njengoba singena ku2026. Nikhona abazalwane? Awumthinto okugcina umfundisi akwakahlulela umfundisi. Relax, thela igazi phansi. Ufuna nje ukuthi ulunge. Thiwani Sithembile? Wenze imisebenzi yakuqala. Wenze imisebenzi yaqala. Ngisho abaholi akekho umuntu ekade ekhulekela abaholi njengawe. Kodwa imisebenzi yakho yaqala usuyiyekile. Bekuwena obuhlezi njalo uthi ake sikhulekele abantu bethu abasha balenkonzo. Namhlanje awusakwenzi lokho, usuyekile. Awusasitsheli nokuthi asibakhulekele and now awusakwenzi lokho. Mntaka baba ushintshile entweni okade uyenza. Awu mfundisi, ngoba phela sithi usuku lo iSunday yokugcina besithi namhlanje sizoyidonsa sirole no sinikezana ama report futhi uzoyinikeza wena i report yakho. Thiwani Sithembile? Uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lwesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki. Nazo zibhlungu bazalwane. Uma ungaphenduki uthi ngiyeza kuwe ngizofika ngilisusu uthi lesibani sakho. Ngamanye amazwi uzosusa inkazimulo yakho, ukushayina kwakho uzokususa uma ungaphenduki. Nikhona abazalwane? uNkulunkulu into ayifunayo ngathi ufuna senze okuright. That is why uma singenzi right enokuthi asithi nje ba asikhumbuze ukuthi ngeke mzalwane enza okuright. Kulezi izinto esikhuluma ngazo ngabe kukhona yini la wena obona ukuthi fanele ushintshe khona na? Noma ukubone futhi. Mangase kuthiwe uyinikeza ireport out of 10 ungayinika bani kulonyaka? Wena njengoba uhleli lapho phansi na? Ngicela siye Matthew 25, Matthew chapter 25. Mhlawumbe ngeke ngisayifunda kakhulu but ngiyayithanda indaba yami ikuyo le chapter u25. Ngenhlanhla indaba engizaziyo lezi ezila kule chapter. Mhlawumbe Sithembile awukumqalele yona ngemuva kuverse 31. Kune part nje ngithanda ukuthi ungifundele yona kuverse 31
uthi kwehla kancane nawo. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingelosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Lithi iBhayibheli one day uJesu uzobuya. Mebuya uJesu uzohlala esihlalweni sakhe senkazimulo. Mayehleli kusona esesibuka kanje sonke. Thiwani isithembeni. Kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke. Bonke abantu bazolethwa phambi kwakhe uJesu. Ya. Ibahlukanise abanye kwabanye. Mase lithi iBhayibheli izobe seyihlukanisa abantu. Njoba kade ngithi phakamisana izandla nje hayi bengithi mina kwenze lokho willingly. Ngoba uyazazi wena ukuthi kuphi la wenze kahle khona, kuphi la ungenzanga kahle khona. But lithi iBhayibheli ke lolu suku obese kuJesu uqobo lakhe ozobe sehlukanisa abantu. Ya kuthiwani? Njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Yes. Imise izimvu ngakwesokunene sayo. Ya. Kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Lithi iBhayibheli uzothatha izimvu ayibeke ngapha, athathe imbuzi ayibeke ngapha. Ya. Khona inkosi iza kuthi kwabangakwesokunene sayo. Zanini nina enibusisiwe ngubaba. Lithi iBhayibheli uzothi kulabo abangaka right wakhe athi nina wozani nenibusisiwe ubaba. Yes. Ifa lombuso eniwulungiselweyo seloku kwasekelwa umhlaba. Nizodla ifa enalilungiselwa soloku umhlaba wasekelwa. Ya. Ngokuba ngangilambile Ya. nangipha ukudla. Ya. Ngangomile nangiphuzisa. Ya. Ngangingumfokazi nangingenisa. Ya. Ngihambaze nangembathisa. Ngangigula nangihamba. Ngangisetilongweni neza kimi. Khona bayakuphendula abalungileyo ngokuthi, Nkosi, sakubona nini ulambile sakupha ukudla, noma wonke womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa, noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula, noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane, nikwenzile kimi. Uthi uJesu ngangilambile nangipha ukudla. Ngangigula nangihambela. Ngangisetilongweni nangihambela. Bazwakala bembuza uJesu bethi, Jesu wakwenzani lokhu? Sakwenzani nasikhumbula isikwenza lokhu? Uthi uJesu lokho enikwenzile kumfowethu omncinyane nikwenzile kimi. Sanibonani bazalwane? Namhlanje ngiyacela ukusho ukuthi lo muntu ohlele eduze kwakho uyena mfowabo kaJesu omncinyane. Uma ngithi abe behambela abantu abagulayo baphakamisa izandla, ilabo bantu labo abe behambela uJesu. Sanibonani bazalwane? Uma uJesu esehlangana nabo bonke abantu, ukwahlulela kwakhe azobe ahlulela ngabo abantu. Into yokuqala ukuthi abantu abalambile uyabapha yini? Ngale kokuthi unikela nje esontweni, lapha eminyango makukhona umuntu ozocela usizo kuwe, uyamnikeza yini usizo? Ungasasho ngoba mhlawumbe mawunikela la ubone ngathi unikela kuNkulunkulu kuphela nje, mawunikela ngaphandle unikela kumakhelwane wakhe awubone ngathi unikela kuNkulunkulu. Uthi uJesu lokho enikwenzile kumfowethu omncinyane nikwenzekini. Masihlela awuyibheka uyibuza ukuthi wena uke wabahambela yini abantu mabegula? Hayi mthinte futhi makhelwane kuphela phendula makhe. Wathula manje. Inkonzo yokuhambelana inkonzo esiyokwahlulela ngayo. Nokusho iBhayibheli akusho mina. Leyo kuhambelana siyokwahlulela ngayo. Kungakoshiya ukuthi wake wajola noma ujolanga yini. Kusakhuluma indaba ukuthi wabahambela yini. Ngiyazi khona umuntu la ongawazi ngisho umzalwane oyedwa la ebandleni usihlalaphi. Ngoba akaze ahambele umuntu akaze enhlobo.
akekho umuntu oyinkinga njengomuntu ongakaze ahambele umuntu. Mhla esenenkinga ulimala adlule bonke abantu makuthiwa akahanjelwanga. Musu uyayibuza ukuthi uyiqala ngani kanti wena mzalwane? Uyiqala ngabanye, awuyiqali ngani ngawe ukuthi wena vela ukaze uhambele umuntu. 2025 ukhona yini owake wamahambela? Uthi uJesu lo ke engingakwenzanga. Awuqhubeke Sithembile. Angibanga ngathi uyagijima kule part engezansi. Kulabo abangala. Akekho noyedwa la okule side la ngapha. Lokho kuyothiwa dedani. No akekho la. Nikhona abazalwane. Kuthiwa nine niqalekisiweyo. Hawu. Into enkulu kangaka. Yini beqalekisiwe laba kuthiwani? Iman kanti emlilweni mamdlamini akakofika amasela. Akakoya amasela emlilweni. Kusathathwa nje bona lebekade sihlangana nabo sidonsa nabo sirole nabo siphahlaza bese kuthiwa sihlukanise la. Abanye one side hayi besiphakamisa izandla abanye bezehlisile. Angithi ngibonile bazalwane. Iqala lapho nje. Funda usheshe Sithembile ngoba ngifuna balimala abazalwane. Ngisho ukuthi uyehla la kube khona uthi ngicela ungiphe imali yokugibela eTaxini uthi anginayo. Unayo uzobe ungala. Ungezi kumina nginikele bengiqonqotha la nibonile. Thiwa. Yeah. Iba slow ke la ya. Ayikho into eyingozi njengokuthi uthi wena mina ngiyakholwa mina ngisindisiwe wenze zonke izinto ezinhle kuNkulunkulu kodwa musu wenze ezimbi kubantu. Lezi zinto ezimbi ozenza kubantu uzenza kuNkulunkulu. Iproblem abazalwane abasindisiwe abazi ukuthi mawona umuntu awona umuntu wona uNkulunkulu. Niyamkhumbula uJosepha ngesikhathi umka Potipha embamba. Uthi uJosepha angifuni ukona kuNkulunkulu nakuPotipha. Because uJosepha knew ukuthi umuntu oqala osuke wona kuyena uma uwona kumuntu usuke wona kuNkulunkulu. Ngamanye amazwi uma uzonda omunye umzalwane awoni kuyena kodwa wona kuNkulunkulu. Nikhona abazalwane? So ingakho nala sithola ukuthi lento osuke uyenze komunye umuntu good or bad uyenze kuNkulunkulu. Ingakho lesi iBhayibheli opha ompofu wenzani? Uboleka uNkulunkulu. Wena usuke uyiphela nje ompofu kanti ngala sekuyilona usulona uNkulunkulu njalo. Niyayizwa into abazalwane? Into once wenza into kumuntu ungakulinge uyitshela ukuthi uyenza kuye iphelela kuye. Angjalo. Ayipheleli kumuntu into iphelela kuNkulunkulu. Qedela Sithembile. Qala phansi futhi. Laba abebengazenza izinto ngendlela lithi iBhayibheli baza kumuka baye ekujezisweni okungunaphakade. Mase la bekade benza izinto ngendlela bazohamba nabo baye ekuphileni okungunaphakade. Namhlanje njengoba siqeda u2025 mangase kuthiwe nje sekuyahlukaniswa ke ungaya kuphi wena?
sekuthiwa nje ngqe wena uya kuphi. iBhayibheli khona la kule chapter ngiyacela nima ususekhaya uyifunde yonke because ibalekile kakhulu kwi-message yami namhlanje. iBhayibheli lisitshela ngeintombi ezilishumi. Nikhona abazalwane? Siyayazi sonke le ndaba yeintombi ezilishumi. Lithi iBhayibheli zahlala kanti eziwu5 ayinawo amafutha. Eziwu5 zinamafutha. Umbuzo kufanele ukuthi uyibuze wena ukuthi ku2025 ubelonga kweziphi wena? Kweyinawo amafutha noma kweyingenawo yini? Njengoba siphakamisa izandla uyiphakamise kangaka wena? Hallo? Lithi iBhayibheli leziya ezayingenawo amafutha kwathi sekusondela umyeni kwacaca ukuthi ayiphume la ekufanele ngabe zikhona ziyofuna amafutha. Umyeni mefika uyifica azikho. Labazalwane ekade bethi namhlanje benza u52 out of 52. Abazalwane makuthiwa uNkulunkulu uzofika la ekufanele ngabe bakhona esontweni ubezobafica wonke lama Sundays. Nikhona abazalwane? Wena mangaze kuthiwa uNkulunkulu uze randomly wathathe yodwa ubeyokufica yini? Le ndaba isifundisa ukuthi kubalekile ukuthi sibe abantu ababasendaweni eright ngesikhathi esiright. Uyazi ukuthi mawulove esontweni uend up uthi uxazulula izinkinga zomakhelwane uphenduke wena ube umuntu omubi kanti inkinga walove esontweni. Uend up usuxazulula izinkinga laba bakushaya uthi yalamula babashaye wena. Musuba nento ethi ukube ngiye lesontweni. Nikhona abazalwane? Ngoba kufunakala ukuthi ube sendaweni eright ngesikhathi esiright. Esiqeda unyaka sizoqala u2026. Ngiyakuchallenge namhlanje mntaka baba ukuthi zama ngayo yonke indlela ukuthi ngo2026 awake uyithathele isinqumo sokuba sendaweni eright ngesikhathi esiright. Umuntu ongenawo amafutha ngisho kuthiwa shayani izandla nishayela uNkulunkulu akayishaya usuke sibuka kanje. Amafutha awekho iwona ngekho. Iwona amafutha angekho. Phela amafutha uwoyela okwenza ukuthi ukwazi ukwenza into. Haleluya. Uyinkinga umuntu ongenawo amafutha ngisho ngathiwa kuyanikelwa usiziba eyiphethe. Ahlale phansi athi iBrian le. Eyiphethe. Inkinga yini amafutha wekho. Wena uzoyitshela ukuthi umuntu ongenawo amafutha afanele akekho la usemega sithi cha laba baqale nabo bafika khona kwivenue la ekuhlanganwa khona. Bafika kanti amafutha wekho. Uma amafutha engekho, amafutha umbona wena umuntu ephuma eseshiya la esethi sengiyaphuma la ebandleni kanti amafutha kade aphela. Yena uthi uyozama ukuyibooster kanti useyaphuma la. Bazalwane leza intombi eziyisihlanu disappointment ukuthi sebefikile endaweni eright baphinde baphume bazi kahle kamhlophe ukuthi umyeni uyeza futhi uza la baphinde baphume. Yingakho sikholwe nabantu kuthi emva kwesidi isikhathi umuntu ashiya athi angisakholwa angisamuza uNkulunkulu la mangilana uNkulunkulu angisamuzwa. Cha inkingi kuyena amafutha wekho. Lezi ezisihlanu ezihlakaniphile akukho buhlakani obukhulu kangaka einabo. Zaba sendaweni eright ngesikhathi esiright zaba nento eright edingakalayo la eyikhona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma isefika umyeni. Awungifundele uverse 12.
ngalokho lindani ngokuba anulwazi usuku. Bazalwane, ngicabange nami ukulova ngingayi esontweni. Mase ngibuka into eyodwa ukuthi what if uJesu avela abuye ngeSunday ngo8:30 angifice ngithosa amaqanda kwamalunga ngesikhathi engabe ngisenkonzweni, ngingaba yini? Nikhona abazalwane, awukazi uyicabanga wena leyo nto ukuthi mangase ngilove ngingayi esontweni, uJesu avela abuye ngesikhathi sokukhonza sase-Ark. Hayi mntaka baba, ngisho kuthiwa ukwazi kanjani ukugxuma, ngamane ugxume la ukhona ngeke unyuke. Ngoba nje okokuqala usuyibreakile icovenant, ususiphulile isivumelwano sokuthi thina sila wena ukho. Ungadlanga sono mntaka baba, ungazange uzudle sono, for the fact that awukho la engabe sikho, engabe ukhona, usubreakile isivumelwano. Nikhona abazalwane? Uke uyibuza ukuthi uma imvula ina livele linizulu line ngalendlela le eyenza ukuthi uthi cha hayi nobaba malunga nayo seyobona, uya understand la khona imvula iyana bo. Avela abuye uJesu ngesikhathi isho, abanye bela wena usekhaya usuze wabhala u4 ubuka iTV, mawucabanga uyohamba. Lezi zihlanu elithi iBhayibheli zazi ziwula azidlanga sono. Noma ngifuna lento uke uyikhiphe lento yabantu abangakholwa, awuke ubheka abazalwane sisodwa sabazalwane. Lezi zihlanu eziziwula azidlanga sono, zazingekho kwiposition, zazingekho la ekwakufanele ukuthi zibe khona. Angidlali uma ngithi bangaka babe senkonzweni isikhathi esingaka, ngizama ukuthi uyibheke wena. Omunye umhlabeli sasuhlabela kudala wawuthi awuzihlole mzalwane ukuthi uhamba kanjani, zingaka awuzoku awuhlolwa abanye abantu, uzihlola wena. Ngoba mawuyihlola wena uzoba honest enhlizweni yakho. Futhi asikho ngisho isidingo sokuthi uzuzomala ngaphambili bazalwane ngenza iphutha ngiyaphenduka. Cha, shintsha ukwenza ukuthi le direction okade uhamba ngayo uyayibona ukuthi wrong, usuyashintsha. Njalo masiza la emkhulekweni kunabazalwane nami ngisuke ngibathemba esifika sebevulile isonto. Angithi niyazi bazalwane, khona abantu esifika sebevulile nje isonto. Mawucabanga awukho nje kungumqhele waloko nje mase sifika ngale ukuthi ngisho kuthiwa imvula ishaya kangakanani bona baphuthumela ukuyovula, bavulele thina. Hayi ngeke bazalwane, ngabe kuyadlala. Usho ukuthi njengoba wena ufika la every Sunday ungakaze kuthiwe landa isihlalo sakho lapho ozohlala kusona odongeni, usifica sesibekiwe. Abekho nje abantu abayothola umqhele waloko. Hayi ngeke bazalwane, ngabe kuyadlala. Kukhona isikhathi la esizohlala kanje phambi kaNkulunkulu, sihlukaniswe sibhekile. Futhi into emnandi ngeBhayibheli lithi bazothi behamba beye esihogweni, bazobe behamba bethi inkosi wahlulele kahle. Besihogweni. Lapha ayikho indaba ukuthi bra God as negotiate. No, lithi iBhayibheli ibona bazobe behamba bethi inkosi wahlulele kahle. Angiyeke le yeyintombi ezisho awuqedele kodwa awuqedele lapha 12 13 awuthi 14
useyaqhubeka futhi la uJesu usexoxa enye indaba futhi. Usethi khona umuntu owakwathi ehambe yakude wayesebiza izinceku zakhe. Lithi iBhayibheli yokuqala wayinikeza amathalenta awu5. Eyesibili wayinikeza amathalenta awu2. Eyesithathu wayinikeza ithalenta elilodwa. Ngeke sayifunda ngoba ngiyayazi le ndaba. Anginiyayazi bazalwane. Niyayikhumbula le ndaba ukuthi lithi iBhayibheli ngesikhathi inkosi seyibuya usuku lanamhlanje lwama report yababiza inkosi yathi wozani la nizonginikeza ama report enu. Lithi iBhayibheli leyo kuqala yayinikezwa isihlanu amathalenta yabuya yathi inkosi uyakhumbula ngesikhathi uhamba wanginikeza amathalenta ayisihlanu. Asenyukile ke wenkosi awasesona isihlanu senginamanye ayisihlanu engawathola ngalawa ayisihlanu. Haleluya. Ngamanye amazwi ase10. Uthi uJesu izwakala lenkosi ithi nceku enhle uthembekile kokuncane uzothembeka futhi nakokukhulu ngena ekuthokozeni kwami. Nikhona abazalwane? Yeza nenceke namathalenta amabili. Yathi inkosi mhla uhamba wanginika amathalenta amabili. Ngaphila nawo ngasebenza anda lamathalente ngase ngithola namanye amabili namhlanje ase4. Uthi uJesu lenceku noma lenkosi yathi nceke enhle usebenzile uthembekile ezintweni ezincane uzothembeka kwezinkulu ngene ekuthokozeni kwami. Bazalwane le ndaba yamathalente indaba ekhona ekukholweni. Mina ngibonile ekukholweni ukuthi uma uzohlala ungaparticipate ku Hallelujah. Kukhona ezinye izinto uNkulunkulu akufundisa zona. Umvangelo mamkhonco lo lapha yabafelekisi wayethi leader wami worship lapha efonini. Namhlanje umuntu osifazana namhlanje lapho olibandla lapha abafelekisi uyakwazi ukuqhubeka isakhe. Nikhona abazalwane ayikhumaza iqele. Ngiyakuvula kudala sesifuna nokufunda ukudlala ikeyboard ngathi emadoda. Ngoba uma kokukhona into oyenzayo uNkulunkulu uphinda akunikeze nenye. Amen. Kwamena omncane manje. uNkulunkulu akabathatha abantu abangenzi lutho. Ingakho uJesu befike ezothatha abafundi ekhetha nje abafundi bebafika bebhizi bedoba. Mase athi ngilandele. Ngoba uma efika umuntu esebenza lo muntu loyo kusho ukuthi kulula ukuphinda umnikeze okunye umsebenzi. Nikhona abazalwane? Uma
siyacisha ngampela sigcina sinemeza inhloso kusengcebo onkazimulo athi ngizombamba athi ngizombamba ngathi ngithi kufanele ngimemeze unkazimulo lo ngoba seze wavela ngesikhathi ngiqala ngimthatha ukuthi ayongidlalela ikeyboard wayekathi qwi ingoma iyozihlangana sekuphuma inkonzo no ngitshela iqiniso bazana uyothi yabona mase ama worshipers secula sekuphunywa uthi uyahlangana ingoma yazi kade ingahlangene sonke lesikhathi iyohlangana kuphuma inkonzo khona isikhathi la ekwalandela noSimiso thema kufika uSimiso ngabona ukuthi uSimiso uyidlala kangconywana ke yena ngathi hayi uSimiso kuwena kozodlala nkazimulo awuhlale eceleni kancane ngamnikeza ikhamera umuntu oqala wami wemedia nami ukuthi abantu abazi ngeke ngasoyixoxa le ndaba umuntu oqala wami wengishuthela nami ngamnikeza ikhamera ngathi nkazimulo ngoba khona uSimiso manje odlala wena shutha abazalwane wengafuni wagcine bashutha abazalwane namhlanje usezale le media department ekhona wesontweni nami ngithema ngifaka iband ngi-introduce iband ngathi ngifuna umuntu ozongidlalela idrum ngamthatha ngaya komunye umngane wami owayeyiZimbabwean le drobheni ngathi akangifundisele yena idrum walifunda idrum ngoba weseyidlala ikeyboard nikhona abazalwane angikwazi ukusukela umuntu ongazi neking isheyodwa ethi akayofunda idrum kubiza ukuthola omunye osekwazi ukuthi qwi ukuze ayofunda enye instrument bathi kulula ukufundisa umuntu iinstrument entsha odlala enye instrument ngano drama wami haleluya ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu wamathalente othi maye kunikeza ithalente walisebenzisa aphinda kunike nelinye futhi umsebenzi wami oqala la esontweni ngangiphatha isitsha somnikelo ayengekho ama-asha ngaleso sikhathi kwakuthiwa makuthiwa kuzonikelwa kuthiwa ozobamba isitsha somnikelo ngangisukuma ngisibambe isitsha somnikelo ngime ngibamba isitsha somnikelo kunikelo ngangingabali ngisho ukubala mase kubalwa kwakuzompostoli kwakuyibona ababebala-ke ukubamba nesitsha mase kuqediwe unikeza laba ababalayo baba uThemba Shezi baye kobala nikhona abazalwane kodwa ngambona uNkulunkulu engisusa la engibeka la nikhona abazalwane engisusa la uke wakhuluma usithe I think angazi liphi isonto ethi ubaba wayenza u1 ngenza wona ubaba wenza u2 ngenza wona njengamanje ubaba wenza u3 ngenza wona ngathi yes ayikho into ebalulekile ebukholweni mina usithe ngiyamazi usithe Bhimba usithe yena ngiyamazi usithe Bhimba but namhlanje usithe uNkulunkulu sewa uNkulunkulu esimkhonzayo uyagixabezana kodwa mawenza kolaba ke bacula khona noNdabe becula bekade kufika unomthi wacula wazoyophuma ngomnyango sabona nabo becula beshaya isteps anomthi beshaya isteps sabona beyophuma ngomnyango athi nemadoda usithe kodwa uNkulunkulu bazalana unjalo uNkulunkulu uthi wenza abekubusisa namhlanje sengixoxa nami umlando mawungizwa ngihlabelela ungaphiki unaye ngaba ku worship team nami ngangihlabelela nami kugcina ukukhonza lapha ezantsi imini engangu chorus leader lapha ezantsi kuqala ukukhonza la imini engangu chorus leader uyenza uNkulunkulu mesekunikeza nokunye ngasekuculeni angena umuntu okwazi ukucula ngivocally wounded kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuvala igap ngomuntu webazalwane wena ungazibone wena ucula uzitshe uthi uyacula kanti cha uNkulunkulu usavala igap uyeza ozovala indawo yakho kukhona abantu abahleli la phansi abakaze bayithinta imic kodwa umsebenzi omningi kaNkulunkulu owenzakalayo wenzakala through bona kodwa imic abakaze bayithinta ibona abantu abasithandazelayo
njalo uNkulunkulu banikezile inkonzo yokukhuleka bakhule. uNkulunkulu uyababusisa futhi abantu abanjalo. Yazi khona abantu akuthandazela umuntu ungazi nokuthi uyakuthandazela. Yini usebenzisa nayo ithalente lakho uNkulunkulu amphe lona. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ezelwe lethwa ethempelini. Kukhona wathi hawu Nkosi usungamane ungithatheke manje. Ngoba umkhuleko wami kade nganguthandazela kube khona uMesaya ozokhulula isizwe nangu sekhona. Usungangithatha ke Nkosi. Umuntu owahlala ethempelini impilo yakhe yonke ethandazela ukuthi akube khona uJesu. Bese khona uJesu wabona ukuthi usungangithatha. uNkulunkulu uyamsiza kakhulu ekumvezeleni izinto. Nami uNkulunkulu uyangisiza ekungivezeleni izinto kodwa unkosikazi uNkulunkulu umvezela kakhulu izinto. Kodwa ngesikhathi ezobambeka uNkulunkulu wamfihlela. Kwavela ingane encane la esontweni. Encane a week before yamfonela. Yathi ngibone ubambeka. Ngabona ubaba eshomini ethi angikukhulekele. Nikhona abazalwane bakhuleka naye lengane encane bakhuleka naye kanti ingane ibona into uNkulunkulu ayivezela yona ngoba akasivezelanga thina. iAsha futhi nayo lengane mhlawumbe kuba ayikazi ibe iAsha ngibengeke ivezelwe lento ngoba uNkulunkulu akakususu hayi bazalwane. Fane wenza okuthiza ukuze uNkulunkulu aede. Futhi mabengekho abantu abafuna ukwenza umsebenzi uNkulunkulu uyakwazi ukubamba igebe ngomunye ongekho gifted kuleyo nto kodwa ozoyenza ngogcobo likaNkulunkulu. Umvangeli uMama Gumede lo kade nikelisa la. Usebe uadmin wami almost 10 years. Ngisho sengila uqhubekile wasebenza no Deacon sesigcino. Ngiyakhumbula ngeyilanga ngisasefolweni. Nganginomsebenzi angicela ukwenzelwa wona. Ngacela omunye ngababiza nje bebonke worship team ngathi ngicela khona ngifuna umuntu ongangenzela umsebenzi othize. Zahlehla zonke. Angithi manje ngistrict kunzinyana ukusebenza nami yabo. Wayesethi yena hayi ngizowenza. Awuna ngempela ngamthatha wenza lo msebenzi. Ngithe sengiswela uadmin ke manje. Angibange sabuza ukuthi ubani ongangeze ngathatha lo kade volunteer eqaleni ukuthi akangenzele lo omunye umsebenzi. Nikhona abazalwane uNkulunkulu usebenza kanjalo. Ukufuna wena uvolunteer. Mawusu volunteer uzokunikeza owakho futhi umsebenzi. Hayi anikho namhlanje. Iproblem yabantu banje ngalo owanikwa italent elilodwa. Lithi iBhayibheli lo wanikwa italent elilodwa yena mase lethe yakhe ireport uthi Nkosi awufunde verse 27 27 yeah utshela inkosi yakhe njalo uthi bengikwazi ukuthi wena umuntu olikhulu ovuna lapho ongahlonyelanga khona ya. Kukhona abantu abambuka kanjalo njalo uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ononya behleli la bekhola besindisiwe bambheka njengomuntu ononya ya. Kukhona umuntu okwazi ukuhlabelela kodwa uyasaba. Ngisho ngathiwa ama worshipers amawekho iphakathi nezinsuku khona yena ngeke umbone ethi evolunteer ukuyohlabelela ngoba unomoya walomuntu wetalent elilodwa wokwesaba. Siqeda 2025 ukuphi wena ngesaba ya ngaligqiba ya
no intshumayelo yami yanamhlanje le babuzulu intshumayelo yami yanamhlanje kuqondene nje ukuthi umunkazimule engekho ubabuzulu wahamba wayothatha wadlala wacofa insimbi lapha kuqondene babuzulu vele intshumayelo yami sengizokwenza iexample ngawo khona umuntu okahlale ekwazi ukwenza kodwa ahlale ngoba ngiyesaba umbuzo wami ukuthi ngo2025 kwiSunday yokugcina ukuphi funda Sithembile sivala inkonzo Nceku embi awumthini miyeke uzokushaya manje umakhelwane miyeke uzokushaya manje senizoxabana manje nomakhelwane isiye egazini manje le Nceku embi ya nevilapha into ezolimaza abantu ekukholweni ukuvilapha Makuthi uthola isitifiketi namhlanje uNkulunkulu kunikeza isitifiketi uthola siphi esabakhuthele noma esabavilaphayo yini Mangiqala umkhuleko lawa ngemgqibelo ekseni ngiyacabanga khona abanye abathi singadlala umfundisi akho umfundisi ozovuka every Saturday yazothandaza uzokhathala Mamdlamini sikhathele asikhathele sisizala every Saturday sizothandaza mangazofika ngalelo suku engafiki ngalo ngiyamthinta uMohammed Deacon lami elihloniphekile Mohammed angizoba khona ngiyavuka ngiyahamba ngendaweni ethize nikhona abazalwane ngoba alifuneki ivile ekukholweni into ezokwenza wena ukuthi uhambe yonke indawo unqaka izinto zakho ingoba lezi zinto uNkulunkulu angabe ukunikeza zona akakuniki ngoba uyasaba uyigqibile lezi already akunikeze zona ukuthi uyisebenzise khona abantu esothi ngoJanuary kuqala unyaka kuthiwa kuyafastwa ashasha ayithethelele nathi hayi mina emsebenzini hayi ngeke ngikwazi ukungena kwi-fasting vila ndini uyakwazi wena Ncekembi ukuhlala kuthiwa siye emshadweni umshado uqala late silambe nawe ulambe ungabi nankinga kodwa mase kuthiwa fasting usuyakhala Ncekembi thiwani Sithembile ubuwazi ukuthi ngivuna la engahlanyelanga khona ngoba inkinga ivila lazi izinto esingazazi laba abanye onetalent elu5 ubengayazi lento ukuthi inkosi ivuna la engahlanyelanga khona lo namatalent awu2 ubengayazi yonke kodwa lo ngqesta uvila voco wazi konke khona abantu abathi mabehambe bika nje ukuthi angike yazi ukuthi ngesikhathi uDeacon Mohammed engibikela ukuthi akazoba khona uyagoduka kwaye kwathi angithi Mohammed ngazodlala ngami la wena uba wathi iba namakhaya le kude eMatatiyeni akuhlale la Mohammed nikhona abazalwane ngenxa yemsebenzi uma uDeacon ugcino eke wathi ngisaya ngala emakhaya ukuthi bengathi egcino awutshela uma wakho gcina usahlala siyasebenza ngenxa yemisebenzi umkhize kwakwazi ngithi mkhize le shift pattern yakho mkhize awukunikeze abaphathi bakho ngibatshela ukuthi ashintshe le shift pattern yakho khona abantu bazalwane awumthini makhelwane wena uyiliphi la uyiliphi I think lunye usuku la ngomgqibelo la esake sathi siza kwiprayer hayi sake saphuma ngingambonanga ubaba uNdlovu noma uMdlovu hayi ngathi namhlanje ayakhona content ngekho right khona abantu uma ungababoni endaweni ubone content ngekho right wena emsebenzini ngisebenza khona mangaze ngifike late 10 minutes late wonke umuntu angathi content engekho right ngoba umuntu ogcina isikhathi wena wakwathi omunye la kuona lo nyaka 2025 athi baba njengoba ngesonto edlula kade eshopha nensuku engithini baba njengoba ngesonto edlula kade ungekho esonto nawo bengekho kubi
ngafika ngangiyoshumayela somewhere ngaqala enkonzweni kanti uNkuzimalanga wafika late yena manje mina usengifaka icategory yabantu ababengeke kodwa ngafika ngoba ngangiyoshumayela somewhere ngakhonza ngahamba uNkuzimalanga ufika late ungimaka mina absent kahle ungalimali mzalwane wami ngiyakuthanda njalo akingiboni yazi ekholweni bazalwane kukhona abantu ekubalulekile ukuthi ababe khona mayenge uyabona nje kade bebambele uLokhuze umvelase la benza imemezelo hayi bebeyishaya bona imeme kodwa ubone nje yazi imvelase yazi haleluya ningangizondi nebe nenza imemezelo cha umvelase ubone nje yazi ngabe umvelase uyanyuka manje ngabe uyayibamba manje imali umvelase ngabe umvelase manje uyahlabelela umvelase nikhona abazalwane wonke umuntu unendima yakhe endlini kaNkuluNkulu uma kuthiwa kuyanikelwa ubona ngama-asha eqhamuka uyabona seziyakhala ke manje ubona ngawo nje eqhamuka maze kuthiwa wekho ingakho babu waseshilo begcina bengene bebamba hey uzothola ithalente elinye nceku embi vilandini kuthiwani hawu sasiyathola kanti uNkunzana wenikwa imali mhlawumbe kwakuyimiliyoni wenikwa imali ngiyayibona yinde kanjani insizwa ihamba ngokuzeqhenya iphethe icamera iyashutha siyasebenza asidlala ngeyilanga uyayibona isinelinye ithalente uzuthi hayibo kanjani ukusebenza athi ubaba uNkosi kumele ngisebenze kusesemini ngoba siyeza isikhathi mina abazalwane nanginankinga ngithanda kabi yabona makuhlatshwa engathi sonke singama sihlabelele sonke siningi bathi anginankinga ogogo bami mabehleli phansi ngoba ngeke ngababona beshaya isitimela amadolo ese right beyibiza la bese right manje uma amadolo engasavuma behleli phansi ku right okwabo wena uhleli nje na amadolo right thiwa uthi uNkulunkulu noma uJesu uthi lenkosi ithi ekufikeni kwami ngabe ngiyitholile back imali yami ngathola nenzalo wena mawufika kuNkulunkulu uyofika ukweleta uNkulunkulu wena kahle kahle ukweleta uNkulunkulu wenza iloss ngawe angifuni ukufunda la iBhayibheli limbeka lo njengenceke engenamsebenzi elesilungu libiza njengenceke useless inkinga yakhe ukuthatha lokhu ayenikwe uNkulunkulu wakugqiba engabe uyakusebenzisa ukuze uNkulunkulu aphinde amgixabeze nangokunye namhlanje osukwini lokugcina okuyiSunday yethu yokugcina yonyaka ngicela ube honest enhlizweni yakho uyinikeze ireport out of 10 ukuthi uzinika bani ungavezeli umuntu enhlizweni yakho nje uma kuno 1 wakho mntaka baba zinika u1 with pride usebenzele lo 1 mawuno 10 zinikeze u10 dala ngangithi mangidlula lapha ngakwa Mambhele ngidlule ngimbone savula igate umbona le gate ulivula kancane yabona ikhipha imoto athi ukuyibeka la egate phambi kwegate nje kancane ngibe ngidlula angimazi uphuma uyapi manje sengikwazi nokumfica la esontweni ngoba isikhathi sibalekile bazalwane webazalwane isikhathi sibalekile I used to say ngisasefolweni ukube nginamandla okufaka abantu ezulwini into yami nje yokuqala ngathi abagcina isikhathi phakathi
ngesikhathi uhluleka ukugcina isikhathi lento obekelwe yona ukugcina isikhathi mangase kuthiwe uyinika i-report manje uzinika bani suqedile Sithembeni Mphuceni wake wambona umuntu owayecula ehlabelela aresign emculweni mamdlala aresign ku-worship team muke wathi akahlabelele uvoluze kwenzakalani manje la uyena owathe enetalent esikhundleni sokuthi alisebenzise walithatha waligqiba meke wathi akavula umlomo acule hayi kube ngathi ungathi mzalwane ohlala phansi cula wena bazalwane lento uNkulunkulu akunikeze yona yithathe yisebenzise uNkulunkulu uzokunika even more cela siphakameni simene ngenyanga xoleleni namhlanje ngithe singawuvala unyaka ngeinto zenu kodwa ke wenza i-report ukuze mawuqala unyaka ozayo ka2026 uqale wazi kahle kahle uzoba nenkinga mawuphuma la namhlanje udinelwe umfundisi ukuthi waziwakhuluma ngeinto zethu kodwa uzoba right uma uzothi ekwahlulekeni kwami ngishintsha kuphi ukuthi ngenze kangcono ibandla liyama alimiswa umfundisi ibandla limiswa abantu abathize abahlala kuma positions wabo nikhona abazalwane limiswa abantu abathize ngeke ngaphatheka kabi einsukwini usane lo hlabelana engibikele ethi baba ngiyagoduka ngekhaya kwangathi ngathi sane uyala ekhaya ubaba wakho ngiyamazi baba wakho ngiyamazi kube ngathi ngizomtshela ubaba wakho uthi sane asilapha ekhaya sihleli la uma uhanjelwa amasosha akho akubi mnandi nikhona abazalwane ngoba kukhona amasosha ahambayo wena makuthiwa ukho amazulu angathini ngawe kunabantu abamisa khona umuntu ongakaza iphathi mic kodwa amen wakhe makhonzwa usinikeza thina ukuthi asiqhubeke sishumayele even more ngo amen nje wakho ipresence yakho ukukhona ukubona ungena nje sebeyaye bashuthe laba bashutha abantu izithombe bengena khona abantu umuntu umbona ojabula ukumbona ngena nje la ebandleni bazalwane every Sunday abantu bayabalwa siyababala abantu la every Sunday ayikho into ebhlungu njengokuthi esontweni kuyiSunday kukhonzwa laba babalayo bathula i-report later bathi hayi namhlanje abantu bebe u397 ube ngathi kanti lo 3 uphi sihlanganisa u400 ubukhona bakho wena wazi akekho noyedwa umuntu ongabalekile la siyezwana bazalwane ngisho ngathiwa kawusangeni kulamanye ama category ake ungene kulezi izintombi ezisihlanu lezi ezatholakala zikhona la ekufanele sibe khona 2026 awukuthatha isinqumo sokuthi angifuni ukulova 2026 awukuthatha isinqumo sokuthi wonke ama home cell akhona kwi home cell yami ngiyaya awukuthatha isinqumo sokuthi uma kuthiwa khona ogulelwayo ngizokwenza wonke okusemandleni nami ukuthi ngibe khona awuke uzakhe ube umuntu ozoba loyal kuNkulunkulu nasebandleni haleluya njengale yansizwa le lapha umvangeli ugatsheni iphuma le efolweni kade ishumayela khona kodwa iphuma every Sunday ize la izoqedela intshumayelo la nami ngangenza njalo sakhona umpostoli ngiqede ngale mengiphume eli ngize la ngizohlala ngilalela kusho ukuthini lokho na kusho ukuthi noma ngabe unikeza umsebenzi uhole kodwa uyazi ukuthi nawe futhi fanele wondliwe udle ukuze ufike usuthi kwabanye abantu wena mengase kuthiwe sikunikeza into encane nje ungagcina ukuhamba zonke inkonzo lezi ngoba uthi sengiyinceke ugcotshiwe namhlanje i-challenge le ngikunikeza yona ukuthi mawuqala u2026 awuke uyinikeze islate sakho sibe blank singabe nalutho musu uyayimakela ezisikhathi siqhubeka ukuthi wenza izinto ngendlela yini sivala amehlo baba siyabonga egameni lika Jesu ngomusa wakho ongaka nothando lwakho
Siyakubonga uNkulunkulu namandla ukusithanda kwakho nokusinakekela kwakho. Namhlanje iSunday yethu yokugcina sizokhonza. Sibonga Nkosi ukuthi usaloku ukhona njalo unathi. Sibonga uNkulunkulu namandla ukukhona bakho obukhona phakathi kwethu. Siyakubonga uNkulunkulu namandla nangazo wonke amandla osiphe wona wokuphikelela nokubekezela egameni lika Jesu. Baba, siyaphuma manje. Sigcine Nkosi sihlenge. Abanye bethu sesizoze sibabone ngonyaka ozayo. Abanye siyobe sinabo lamhla ka31. Gcina lonke ibandla lakho Nkosi egameni lika Jesu. Kwesizobabona ngonyaka ozayo baphephe bonke ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. Lonke ibandla lakho ngisho abagodukile la abakhona bagcina Nkosi egameni lika Jesu. Ubavikele Nkosi, uvikele ngisho abakudlayo ngegama lika Jesu Kristu ophilayo. uNkulunkulu namandla siyabathandazela ababi ibandla lakho lonke aliphinde lihlangane ngonyaka ozayo liphephile lonke li right egameni lika Jesu Kristu ophilayo. Amen. Shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Hambani kahle bazalwane. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu.